ukhuluma ngentethelelo yesono sami nawe. Ezinye isono asikwazi ukubonakala, zinamahloni. Kodwa the God we serve hides those sins. Yeah. Why? Injongo yakhe umese siphambanweni kwakunguthethelela. Oh yes. Kungani ethethelela? Ngoba umuntu belongs to God. Amen. He was changing the way. Uma uNkulunkulu enza abaJuda ukuthi bangamfuni uJesu was purposely done. Ukuze mina nawe sivulele isango. Amen. Kodwa ukuze lesango singene kulo uqala entethelelweni. Amen. So uma ungafuni ukuthethelela uyaboshelwe ejele. Amen. Noma uyahamba noma uhleli wenzani uboshiwe wena. Kodwa nangu uNkulunkulu othi I am here. Ukuthi ngikwenzele umusa to be set free. Oh yes. Ipurpose kaNkulunkulu bese siphambaneni. Bekathi wena osukhathele woza ngizokhulula. Uma ufunda incwadi yamaHubo 130 uthi ubani ongama phambi kwakho. Lithi iBhayibheli ngenxa ukuthi mina nguNkulunkulu nginentethelelo. It's his nature ukuthethelela. Kodwa uNkulunkulu uthi kumele uvume, kumele uqale, kumele engiphume. Uma iphuma lenga uyafuneka ngejele, uyakhulula lo muntu. Amen.